Bekuwusizi lodwa abazali bezohlonza izidumbu. Ngezithuba zasentathakusa yanamhlanje, amaphoyisa agasele kulomuzi afike angqongqoza. Abasolwa abebebhace kwamakhelwane bavulela ngenhlamvu emaphoyiseni, nawo amaphoyisa aziphindiselela. We're looking for a group of young boys. They're in their 20s because it's a gang that's been terrorizing people, doing all sorts of things. Kushone abayisishiyagalolunye, abanye bacela amathafa. We are the police. If crime is committed, we need to act because ours is to prevent crime, and once it has happened, we must act to ensure that criminals are taken to book. And if criminals refuse arrest and engage in a gun battle, they will come out second best. Laba basolwa baphakathi kweminyaka eyi-15 kuya kwengama-25, kanti kuthiwa bese bewuhlalisela ubhojozi umphakathi. They are very young. You can handicap a person above 30, normally between 16 and 25, the majority of them. And they are well armed. We don't know where do they get these firearms from. So it was not easy for the community because they were not playing, they were shooting to kill. Bebesolwa ngamacala okudlwengula, ukugqekeza, ukubamba inkunzi nokubulala. Isakhamuzi esithi ingane yaso yadlwengulwa yibo sithi sesizolala ubuthongo. Ngathina emoyeni wami manje ukhululekile, ngiyabonga kakhulu kwezomthetho ukuthi ubulungiswa kanti kwesinye isikhathi kuye kwenzeke ngempela. Ebuhlungwini ebekade ngibuzwa nayo umntanami ngiyacabanga ukuthi noma kuyinto engeke izidlule kodwa akeke asababona ngoba phela ilona ikubulila ayikho enye indawo engizothutha ngiye kulona. Lo mama uthi ubuya ekubhaceni ubengasalali nasekhaya ngenxa yokwesaba. Sengibabona bafana sebebuyile, angazi noma bazophinda babuye yini basoze ngoba phela babekade befuna imali. Ngiyacabanga nje bakuphela iminyaka nje bese basazophinda babuye bazofuna imali yamakodisha lawo engiphila ngawo. Alikho iphoyisa elimalile khathi ebambene ngezulu lezandla nabasolwa, kanti-ke amaphoyisa asathungatha abanye abasolwa ababili. Bangamashumi-ayisishiyagalolunye abasolwa asebebulewe ngamaphoyisa ukusuka mhla lulunye kuMbasa nyakenye kube mhla zi-3 kuMbasa nonyaka. Kulaba basolwa kukhona bona laba abayisishiyagalolunye ababulawe eMariannhill, kube abane ababulawe eKhathomano ababesolwa ngamacala ehlukene, abathathu ababesolwa ngokukhokhelwa okusoconga abantu eShowe, abane eSikhothe ababesolwa ngokuphanga izimoto ezithwala imali, abane eNanda ababesolwa ngokukhokhelwa ukubulala abantu, abanye-ke abayisithupha eNanda nabayisihlanu eBuchanan ababesolwa ngamacala afanayo. Kunabanye futhi ababulawa eSpringfield besolwa ngamacala okushushumbisa izidakamizwa.